But kwenzakalani? But kwenzakalani ngawe? Hayi. Awumfana, ngiyacela, vuka mfowethu, ngiyacela vuka mfowethu. Awumfana, ngiyacela vuka mfowethu. Ibo mfowethu, hayi. Hayi mfethu, misikhanda kahle phela, khuluma nami. Kade abafana bafika, abafana bezongihlasela. Abafana bebesekhaya. Hawo malume. Akhulula, ngizobathinta manje mfowethu manje. Uzolunga le nto manje. Khulula, ngisolanda insimbi yami. Qina mfowethu, qina, qina ube indoda mfowethu. Ngamama. Vuka mfowethu manje. Qina phela mfowethu, hawu. Ukuthamba manje. Usuba umfazi wena manje. Hayi mfethu, ngakusiza kule nto ngoba usubhekene nayo. Angiyabonga mfethu, ngisizile. Angazi ukuthi ngakubonga ngani, brother forever. Okay mfethu, kodwa kumele sizame-ke imali-ke manje, kumele sitohoze-ke khona sizokhokhela mfana imali yakhe-ke, ngoba-ke vele umfethu namazi-ke nawe-ke ukuthi mncane, uyena ozosala egade la. Omfethu athi kanti lo muntu leyana owathi asathi kanjena-ke ahambe ayozenza ukuthi eqashile laphana, somkhokhela ngani? Ngoba naye loya muntu uyambona nje nawe ukuthi uyisigabanganyana yabo, wafika hhayi yoshunqa zonke. Khuleka lapho uphethe mina ngizoyenza leyo nto leyo. Zamele ngivele zingoqobaba ngangidabuluthosa, ngingithathele imali yami. Vele sengiqalekile nje manje, ngilungi. Khulekani-ke bafethu, ngoba nje ngiphethe mina lo mfana vele indaba yakhe vele ndiphathana nombhebhe. Ya bro wami, asisiza elanga ukuthi sikhiphe umfethu, kodwa imali yakho uzoyithola nje maduzane. Usayifuna kahle le mali? Ngiyayidinga, ngiyayidinga kanjani? Ufuna ukuyiphilisa ngayo le mali. Uma ngabe sungenzela iy'nkinga ndoda, le mali ngiyayidinga futhi, hawu. Okay, ngikunika imali yakho mfethu, kodwa-ke noma ungalinda iy'nsukwana nje, ngizobe sengikunika-ke nakuphela iviki. Ayikho inkinga mfethu, ungithinte uma usunayo, kodwa-ke kungabi-ke nobukhoshololo obuzoba khona, ngoba la sizohlangana khona mfanami ngeke ufise, ngiyakutshela. Konke lezi iy'hlahla owubonayo mfanami zosuphuka, uyazwana? Okay. Ya.